Okay. Mfana omdala ngena phakathi mfana wami isini lakho lelithini ngiliphethe mfana omdala ngifuna usuke uyiphuzela nje lapho uzophuza fana bese uyayibambela uma ulibamba awulidedeli mfana omdala uyolidedela bese usuqedile ukuphuza nali isini woza kumina ungasabi woza nali isini lakho bamba-ke mfana wami ulibambe ungalidedeli uyangizwa ulibambile hayi man hey ngithe libambe isini ungalidedeli. Okay, awu ngiyabonga mfana wami ngiyabonga yabona manje usuthe nolibamba awunanga uselibambe ngempela uselibambe ngempela njengamanje uyaphuza njengoba nje limile kanjena lapha uyaphuza bese qedile ukuphuza uzobe eseyadedela izonto leyo ithini leli ithini le-drink leli i-drink uyayiphuzela nje yena uyiphuzela njengoba elibambile alibanjiwe umuntu lo muntu olibambile ngeke uzumbone ngoba manje yena uyisilwane isilwane esisebenza ngaso yabo ngeke uzumbone is one big ngeke kwenzeke lutho uzolidedela mase siqedile ukuphuza yena kuphela njengoba ulibona nje liyimele angilibambile nami izandla zami lezi uyayibona iseceleni yena ulibambile kuphela inkinga yiphi lento engikhuluma ngayo isilwane yini ngizini abafana abancane ubabona basebenza ngani basebenza ngomoya izonto le nje ulibambe ngomoya wakhe bese qedile ukuphuza uzobe eseyalidedela njengamanje womile nje umbona nje uyibambele nje Nkosi yami man uwome ngempela bese qedile ukuphuza ufana noma uzobe eseyadedela bese dedelile uyobe ese-right esephuzile ese-right yeah woza mfana wami woza ayi wome ngempela-ke namhlanje ngiyambona womenza nje usuke omile ngempela ngoba kumele ngabe usededelile shuthi hhayi uyithandile-ke lento akayiphuza lapha uphuza iplay la iphuzayo phela yena uthanda amasi kahle kahle siye simphakela amasi uyangiklama mese iphuza kanje iplay ukuthi kwenze njani now mfana wami idedele ngoba mina ngizokuphuca mina ngoba yazi awufuna udedela ngiyakuphuca manje ayi akafuna udedela bawethu uyangiklama ukuthi indaba engafuna udedela shuthi ubekade ome kakhulu ngizomphuca mina ngilibambe ngesandla sami ngoba manje ngiyabona ukuthi hhayi akafuna udedela shuthi hhayi uyithandile i-drink lena ngoba i-drink akayiphuzi into ayiphuzayo yena amasi ngoba yena uthanda amasi nje kuphela hhayi i-drink ngiyamphuca manje ngikuphuce ayi akafuni udedela uyangiqanga ngisho nami ngoba akakwenza ukaphuze bese yayidedelela bawethu ngizomphuca ngoba manje ngiyabona ukuthi nje bengadedeli shuthi hhayi engaliphuza kuze kube kusasa yayizwa nje ngisho ngoba futhi hhayi bo Thethela ngiyamphuca-ke manje bese nje nophapha ekhanda kamenzi indaba awulalela umuntu omemezayo athi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile awu nina bakaMpudu ubumvu ngegazi nina bakashishilisa uzitho kwemholo elimhlabele embhedule nina bentu lemande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa nina bakadaLinyebo awu phansi madoda engcobo uZulu liyaduma liyazongoma phansi abomnaka amamfombatane eSwatini phansi kwaNdebele madoda kuzona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo le oyethamele iHow I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodade abavele neshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suka sikwenza malunga nanqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi bangabe yaqala kuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele kumele ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakho ibell kuzokubeka emathubeni ukuthi makhona esinye isiqephu engisiposayo izokenceza ocingweni lakho ukuthi mawungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalelo suku namhlanje ngathi siphethe ungqondonkulu namuhla yebo igama lami uZwelakhe wakwaZuma isibongo ngokuhlala kwamasho shuthi nami njengoba ngiphila nje emhlabeni ngiphila ngani bengenza umlingo ngenze okukhona ngenze into engekho ngenze ibe khona izonto leyo ngoba mangenza into yami ngenza phambi kwabo bonke abantu bebhekile emini kabhaka ngoba lapha besiye sithi kubantu senza ini sebenza ngey'lwane futhi nawe uma uyibuka into engiyenzayo uyibona kuyiyona ngempela ngoba uyabona ukuthi cha hayi naku kuyenzeka nje phambi kwabo futhi okwenzakalayo ngikubona kuyikona ngoba manje akenzi lutho yena uyimele kodwa into ayenza ukuthi yena kwenziwa yini iy'lwane njengoba nje ubona bese okay mana mfowethu wakwaZuma isibongo uwazi na wakwaZuma nje owafika lapha wathi wenza umlingo ngaba ndawonye nanto uwazi shuthi ngathini baba usibongo fana siyafana iy'bongo mina ufese ngimficele eThekwini bekade ngamazi ukhala lapho uzokuphanta-ke umlingo sahlangana kanjalo sihlangana sobani khona umfowethu ekusuka uMakaplane uyena creator walento le ekade siyenza ekusuka umlingo
Umlingo wesiwenza phambi kwabantu, siwenza emini ngapha, siwenza ngani, siwenza ngama-box ethu, sikwenza ngamathini, sikwenza ngamaphepha, senza ngayo yonke into ukuthi senze le program yethu ukuthi abantu beyibone phambi kwabo bebhekile. Ngoba nje mangenza ngiyakwazi ukusenza amakani, amaphepha siyakwazi ukuwakhipha amaningi uma ngiphethe iphepha elincane uthi uyabona iphepha sekubuya iphepha eliningi kakhulu. Uyayizwa into engisho? Le nto masiyenza nje live ubhekile kuphela nje masiyenza siyenze kanjani sine-background yethu esiqala kuyona bese siza kubantu phambili. Uyayizwa into leyo? Yeah. Iyona nto esisuke siyenza nje kuphela. Yeah. Before usixoxa le ndaba yaleli thini leli. Yebo. Sifuna uqala ukusilandisa i-background yakho, ukhulelephi, ukhula kanjani, ukhuliswa ubani, ufundephi amabanga aphansi futhi ubuka umfundo onjani. Yes. Up until mhlawumbe kufike lapho owahluleka khona esikole noma mayikuthi wasiqeda. Ungena kanjani ey'dakamizweni, kwenzeka kanjani ukuthi uNgqesta agcina aphelele emgaqweni because asifuni uqhamusa usitshela ngewonga. Sifuna usitshela uqala ogwayi because njengamanje i-youth eningi, intsha eningi ikubona njengesitayela ukubhema ogwayi, uphuza oncika kanti abazi ukuthi kusuke kuyistephi sokuqala. Uma ususewungeni usuke usukwi-stage sokugcina sey'dakamizwa kodwa konke kuqala lapha kancane kuwumdlalo kuyisitayela. That is why sifuna ukuthi uma usithatha usibeke usibuyisele emumva empilweni yakho umncane ukhula up until uze ungene ey'dakamizweni uthi mlingo uqala usuphakathi ey'dakamizweni. Yonke leyo nto leyo ngicabanga ukuthi ingamlekelela omunye umuntu ongahamba iy'ndlela ey'njengalezo oy'hambile ezikwenza waphelela emgaqweni. Mayekuthi ukhona oyihambayo kuzomele ashintshe ahambe ngendlela e-right ukuze impilo yakhe ingapheleli emgaqweni. Mfowethu, igama ubani, uzalwa ubani, kuphi kanjani? Yebo, igama lami nguZwelakhe Mbonambi ubaba, uZuma umama wami. Ubaba okay ngikhula ubaba kade eboshiwe esejele wesivili. Ubaba besihamba siyomvisa ejele usebephuma mengihlala eMlazi kama. Ubaba wafika ngoba ubaba bengithanda kakhulu ubaba. Wangithatha ubaba lapha wangilesa ekhaya ngiphi kwaMashu la ohlala naye. Mengithatha okay ngifunde eKhuthala eDumane. Isikole esithiwa eDumane kwaMashu kade ngifunda kusona. Wangithatha ngafunda eNkosi waSijuni. Kuthe makuphela unyaka wangithatha futhi ubaba ngawufunda eSpearman khona la eSickname. Mangifundiswe eSpearman lapho into engeze ngingene eDabizweni ubaba benginikeza imali. Ubaba benginikeza imali for spending money like mhlampe a day benginika u-20 ukuthi imali le ngithenga uyini ilo into engizoyikha yabo. Leyo mali-ke leyo bengeke ngiyithathe mina ngihambe ngiyothenga ogwayi ngoba sithatha ukuthi yini ugwayi ngabhema ugwayi ney'nsango lezi. Fase kwaya ngokuya ngashawa yini esikoleni kwakhuluma umngani wami kuthiwa uDylan. Dylan ubeyi-braino ehlala lapha eSickname. Ubaba wakhe ubeyi-truck dealer. Ubaba wakhe ubeyi-truck dealer manje ubeka afike nazo izinto lezi khona la esikoleni yabo. Ngoba uyiqala lento uyiqala nje ziyeza izinto kalula ziza nje kalula ubheme nje kamnandi kwenzeke yonke into. Kodwa mase u-in phakathi kuyona into uqala ukuba nzima. Uthole sekumele uqale phansi manje utshontshe ekhaya wenzeni wenze izinto ezibhedayo. Wenziswa yini iyona lento. Kahle kahle i-main cause nje yalento le kwaba yini ukuthi ubaba imali ubenginikeza yona ngale ndlela ukuthi manje nami kodwa hhayi ubenginikeza ukuthi ngihambe ngiyothenga iy'dakamizwa. Ubenginikeza ukuthi kube spending money le ukuthi ngenzenjani ngiyikhe esikoleni. Kodwa mina bengiyithatha leyo mali le ngenzenjani ngihambe ngiyobhema ngayo ini ugwayi. Ngoba ngaqala ngogwayi kwasuka ugwayi insango after insango kwaba yini ihunga-ke le yabo. Ngayibhema ihunga ngayibhema yabo. Kwase kwaqhamuka isidakamizwa esifikile-ke manje. Kunesidakamizwa esifikile sisiphathe kabuhlungu khona la eThekwini sibhema yini manje i-tick kuthiwa i-tick le. I-tick bakwethu iyinkinga ngale ndlela yokuthi umuntu ikubonise into ezingekho ubone ngathi zikhona. Like mhlampe njengoba nje ngilapha mhlampe njengoba ngihleli nomuntu engihleli naye mhlampe ngimtshontshe into engimtshontshelayo yabo i-picture yakhe engimbone yona ebusweni be like ngiyam-capture ngiyamshutha yabo. Shuthi manje mangihamba ngizohlezi ngibona abantu engathi mhlampe bawuyena lo muntu lo. Ngiqala ngiyabaleka ngezani. Lento futhi iyinkinga ngobani ikubulala ini imizwa yakho. Imizwa yakho iyakubulala njenganami nje bakwethu senginenkinga manje. Inkinga eyenzakala kumina noma ingakabi strong ngaleyo ndlela leyo. Kwenzakalani ibulala imizwa nani yabo ukuchama yabo nani nokuthoyiletha yabo. Sometimes i-tick mina loo nto leyo isingiqalile yabo njengamanje sengithe ukuyiyeka ngobani ukuthi usuyayibheka hayibo
ngathi sengiyingcolisile yabo. Ngiyingcolise kanjani ngoba phela ngaze ngizwe ngiphisiwe kodwa manje usuyabona usungcolile noma usuzwa-ke iphunga. Iphunga lelizwayo uyaqala liqhamuka kanjani yabo. Uma usuyayibheka ayibo ungcolile. Ukungcola kwakho awazi ungcole kanjani, kwenziwa yini iyona lento yabo. Manje kwenzela into ey'ningi and futhi bakwenza indlela eyiyona esidakamizwa sesiphethe kabuhlungu ngoba manje baningi abafowethu sekwenzeka into ey'ningi kakhulu ngaso yabo. Bayibiza ngani nge-tick. I-tick bakwethu iyabheda kakhulu futhi isibulele nje kakhulu ngoba manje futhi mhlampe uma usuke ubone indlela ekushonwa ngayo ngoba abanye bethu siyayijova like mina bengiyijova yabo. Bengiyijova, uma ngiyijova leya nto iyayibulala inini imithambo. I-tick ukwazi uma uyithatha isibindi like liver yabo, uyithathe uyibeke phezulu iyasiqobhoza isibindi. Iyasiqobhoza isibindi, siqobhozwa yini? Isoda. Imagine-ke uthatha leyo nto uyijova through your vein ukuthi kwenzakalani ngaphakathi yabo. Iyayishisa imithambo, kwenzeka yonke into, kwenziwa yini? Iyona yabo. Njengoba nami ngisho nje ngithi mina senginenkinga njengoba nguZulu lakhe embonambi sinenkinga. Kwenzakalani sometimes lento ngiyayibona bisidlulela siyela yaphi emchamweni-ke manje yabo. Uma kuthiwa ngiphisiwe ukuchama fast even noma kuthiwa ngiwe-street ngifuna ukuchama kumele manje ngichame yabo. Uma kuza ngichame ngempela futhi kuzokwenzeka ngenye indlela okuthoyilethayo, hhayi ukuthi ngiyazizwa ukuthi ngiphisiwe, ngiyezwa ukuthi ngiphisiwe kodwa ukuthi uma ngisuke sengiyikhulula mhlampe into kanjalo angiyiboni yabo. Ngizoyibona ngoba sengizwa like iphunga mangihleli nabantu ngibona abantu bajika nje manje abantu yabo. Iphunga ngoba inesimeli sayo lento futhi inuka kabuhlungu ngale ndlela xa ukwenza ukuthi ngeke uze ukwazi ukuhlala nomuntu usuyithathe useyitholise la usuyitholisela like amalokhu udoti wakho usuke omningi. Cha, amsuke ngaphosi mhlampe izinto mhlampe ama-drop nje kuphela yabo ngoba njalo always what come out akuphuma like amasimba, kuphuma ini into encane like amanzi. Amanzi akhona la asuke ephuma ayanuka ngale ndlela xa ukwenza ngeke uzwe umuntu afike endlini athoyilese lapho uphinde ukwazi ukungena ngaphakathi yabo ngoba manje unuka ngale ndlela eyinkinga yabo. Ngoba njengoba usuke ungaboni ukuthi uyitholisele, hhayi ukuthi usuke amasimba asuyiphumile kuwena. Into esuke iphumile iphumani like amanzi. Amanzi aphumile lawo akuwona amanzi amaningi like mhlampe ama-drop mhlampe 5-6 drops yabo. Kodwa manje lama-drops indlela eyiyona anuka ngale ndlela eyinkinga ukuthi manje nawe awusazi uzayibuka kanjani yabo. Ngoba manje uzobona ngoba usunjani usuyayibheka. Uma usuyayibheka ungcolile. Yenziwa yini le nto? Yenziwa yiyona i-tick yabo. I-tick isiphethe kakhulu bakwethu, ikwenza ubone into ey'ningi. Sometimes ubona ukuthi abantu babantshontshela njengoba ngisho ukuthi umuntu ngomntshontshela wambuka nje umuntu ebusweni bakhe usuhlezi unesithombe sakhe yabo. Omunye umuntu noma kungayena uzohlezi nomunye uthi eyi naku lo muntu lo you'll be start running, uyabaleka ubaleka into engekho yabo. Uhlezi nje futhi sometimes kwenzakalani ubona abantu be-against wena yabo. Uhlezi uba nenkinga nje nabantu yabo ngoba manje ubona ukuthi abantu banenkinga nempilo yakho bengenankinga kube kuwena obona ngaleyo ndlela leyo yabo. Le nto le beyenziwa yini? Ukuthi imali bengiyithola kakhulu ngoba lo mlingo njengoba siwenza umlingo besiyithola imali yabo. Izinto ziyashintsha while isikhathi sihamba yabo. Kuqala sasiyibiza imali kanjani? Sithi ono-hundreds ofuna i-1,000 yabo. Akeze ngaphambili mhlawumbe I would say mhlawumbe kufuna 10 wabantu yabo. Abantu bazoza yabo beze ngaphambili bephethe labo 100 rand babo yabo bezofaka wona. Bebafaka 100 rand babo and then bese uze umuntu uzoyithathaphi imali? Uzoyithatha envelope-ini. Bengiba ne-envelope zami ngibanika zona. Le envelope le mande ngikunikeze yona awusthathe i-trick yabo ozoyibona yabo ukuthi le envelope ngempela iyaphuma imali yabo. Uzoyithatha ngiyivule ngimkhombise i-MC and then ngiyivale ngiyifake ebhokisini phakathi. Leli bhokisi lami uma ngilivala ngilivula yabo, mase ngilivula there will be money inside. Kuzobe sekunemali phakathi yabo. Le mali le kodwa ngithe ngiqala bengekho mali ngoba lamabhokisi lawa anani anama-tricks lamabhokisi lawa. Uma ngilivula nje like open ubona cha is yabo. Kanti manje leli bhokisi leli linezinto amashalofu athize yabo ekithi uma ngivala ngiyazi uma ngivale ngala ngeke uze kwekhe yabo. Uma ngivala ngala kuyakhe yabo. Into leyo manje abantu basuke bengayinakile into leyo ukuthi lo mfana lo uvale ngala and then now useyivala ngala. Uma evala ngala bese ekhipha le envelope yakhe
uyikhipha sinemali phakathi, yabo. Le mali ayikhiphayo sekuyi-1,000, yabo. Njengoba efaka ekuqaleni ufakile u-100, kukhombisa ukuthi phela kumele ubone ngempela i-1,000 iphuma kanjani. Uzowufaka phakathi emvini, uzowufaka phakathi u-R100, bese ngiyayifaka ebhokisini lami ngilivala. Bese ngilivula ngithi mina vula lapha. Uma uvula, uvula usukhipha ini phakathi? I-1,000. I-1,000 leli kuyenzeka ngikwenzele ngani ngebhokisi, kuyenzeka ngikwenzele ngesikhwama segiya. Khona isikhwama segiya sisiphathe. Okay, isikhwama, lesikhwama lesi uyasibona okay is-empty. Ngisivule, ngizivale, ngimkhombise ukuthi cha ngempela hhayi akukho lutho. And then mese ngizifaka phakathi, uyifake phakathi i-envelope le phansi kunokuba no-zip phansi ovalayo. Uyawuvala u-zip, uyawuvula futhi, yabo. Uma uvala wenzelani ukuthi i-envelope uma uyifaka ingawi, yabo. Mese uyifakile, uyifake iyabambelela, and then isikhwama segiya sami ngizokwenza mina ukuthini, kuba negiya la phakathi. La uma ubambile esibambeni sakhona. Uma ngidonsa igiya leli, yabo, siya senjani, sithatha le envelope phakathi no-R100 iyayifihla, and then kuvela ini, le ndani enemali phakathi. Le enemali phakathi bese ngithi khipha la phakathi. Uma ukhipha usukhipha imali phakathi. Le mali oyikhiphayo manje iyi-R1,000. Wena kodwa ubona ufake imali u-R100, yabo. Lapho usubona ukuthi cha ngempela umuntu lo uyakwazi ukuyenza ukuthi cha hhayi uma u-R400 uyakwazi ukwenzela yini i-1,000. Ngobani? Usebenza ngani? Nge-envelope. Unikezwa i-envelope kuthiwa hamba nayo ekhaya, uyibeke ekhaya, noma kuthiwani emva kwesikhathi esingaka uzoyivula. Sometimes kuthiwani hamba uye esitolo, mhlampe e-Shoprite noma ise-Spar. E-Spar uma ufika njengoba iy'lwane lezi esisebenza ngazo sithi kubantu siyiphakela ini? Amasi. Amasi lawo uzohamba esitolo uyophakela iy'lwane. Kodwa uma uyoyiphakela iy'lwane angisuke ngingakhulumi ukuthi uzohamba ney'lwane uyay'bona, cha. Zihamba nawe zisuke ziwumoya. Wena uma ufika esitolo uzobamba amasi, uma wabamba amasi bese uyawashiya, awuwantshontshe awuphumi nawo. Ushiya kanjalo bese uphume ngapha. Bese ungaphaki, bese uvula i-envelope yakho. Uma ufika ngaphandle, uma uyivula i-envelope yakho, imali ayisekho. U-R100 wakho lo okade uwufakile. Nalo futhi i-1,000 leli alikho, yabo. Futhi ukwenze kanjani futhi kuzothiwani la masuke sisebenza sonitshela ukuthi okay bakwethu, njengoba manje sisebenza ngani lapha? Besho abantu bethi hhayi nisebenza ngey'lwane. Sithi okay bakwethu nibuze niyeke nay'bona iy'lwane? Bethi hhayi azange siy'bone. Okay alright, yabo njengamanje iy'lwane ngiyay'dedela. Njengoba ngiy'dedela zizonifakela nonke ama-R1,000. Okay right. Into engizonitshela yona ukuthi njengamanje uzonifakela, angifuni isilwane nje osilanda imali. Masifika kuwena sithola ini? Imali. Imali esoyifika kuwena sizoyithatha yonke imali engeyakho. Sishiya ini? Amaphepha kuwena. Wena njengamanje bakwethu uzonicela nonke njengoba nimile lapho uphakamise isandla sakho. Uma kuwukuthi wena unani? Unemali yakho oyiphethe. Ngabe yakho? Ngabe yomuntu? Ngabe uphathisiwe? Ngabe uthunyiwe? Ngicela wenzani? Ngicela uyibike leyo mali leyo. Awuyinikezi mina, awuyishiyi lapho, uzohamba nayo. Phela uyayibika ey'lwaneni, wenzelani? Iy'lwane zingayithathi imali yakho, yabo. Okay, all of a sudden abantu bazophakamisa izandla. Besho seyibo nginayo imali. Hayibo, okay unayo imali. Okay alright, ngicela wenze kanje bakwethu ngoba njengamanje ngiyayidedela manje, yabo. Hhayi, ngicela wonke umuntu la othi yena unemali yakhe kuyena eyiphepha engenzile kanje ayibambe ngesandla sakhe khona izokwazi thina ayibone. Hhayi abantu bazoyikhipha imali zabo emapayiseni. Abantu bebekhipha imali ey'ningi, mhlawumbe maybe 1,000, 2,000, imali nje esuke even 10,000 futhi umuntu uyawukhipha, yabo. Ngoba phela usaba ukuthi imali yakhe izonjani? Izohamba. Beyikhiphe bonke iy'mali zabo. Okay alright, bese ngithi mina kubantu bakwethu ngicela unibuze, bekade ngisebenza phambi kwenu lapha, nibonile angithi ukuthi ngisebenza ngey'lwane, iy'lwane zami ziwumoya. Ngicela ukunibuza nonke iy'mali zenu niy'phethe? Hhayi bevume, yebo siy'phethe baba. Ngicela ukubuza kunani njengoba niy'phethe umoya lapha njengoba silapha, leyo mali oyiphethe ayuwutholi umoya? Abantu bevuma abantu bethi hhayi bo baba iyawuthola umoya, ulowo umoya. Bese ngithi ngibona la nani nizoyihloniphisa leyo mali lena, nizoyihloniphisa kanjani na? Ngizoninikeza i-envelope. I-envelope ozoninikeza zona nizoyithatha imali engeyenu noma imali kamama noma imali kababa, uyihloniphise lapha ngaphakathi envelopini. Mese uyihloniphisile lapha ngaphakathi envelopini, uzobe usuyayivala envelope yakho uziphathele wena ngoba phela imali kungeyakho noma usunyiwe ngayo ekhaya. Bese wenzenjani? Uhamba nayo imali yakho. Into engizoyenza la njengoba sebey'phethe bonke izimali zabo, ngizothatha i-box yami. I-box yami le ngizobona abantu bonke la ukuthi okay right, lo muntu une-1,000,
2,000 mhlampe maybe 10,000 yabo. Shuthi la kumele ngenze sure ukuthi ey'mvilophini zami ezikuleli bhokisi leli ngiyisethile yabo. Kumele eyi-one mhlampe lo onemali enkulu ngifake i-stash of papers inside yabo. Ngenzelani mase ngimbuyisela i-envelope yakhe abone ngathi hhayi kusayiyona ngoba nami le yami uyifake kade njalo iqumbile, iyabuya futhi njalo iqumbile. Uzothi wena usuyayivula i-envelope, hawu imali yami ayisekho phakathi. Sekukhona ini? Amaphepha wodwa, imali yakho ayisekho. Ihambe kanjani imali yakho ngoba kuthiwa ibambe i-envelope bese ethi lo baba ithathe uyifake kephi? Ebhokisini lakhe. Njengoba uyifake ebhokisini lakho uyayibika. Uyibikaphi? La ey'lwaneni zala ekhaya. Uzoyifaka phakathi ebhokisini bese uyalivala yabo. Hhayi ukuthi bese uyalivala mina, bese ngiyalivala ibhokisi. Uma ngilivala ibhokisi ngilivule bese ngiyakubuyisela noma ngimile uyayithatha, uyithathe. Kimi niyivule, uyivule. Uma uyivule uyayibona isakhona yabo. Bese ngiyakubuza futhi, okay sorry, ngicela ukubuza njengoba uyithathile wayivula, okay right, ngicela ukubuza umoya le mali yakho uyitholile? Ayi avuma umuntu athi yaba uyusolile umoya. Kimi hayilalanga njengoba usuwutholile umoya ngoba sifuna ukuthini ingaphazamiseki, ivale. Iphephese kabili, ayiphephese, ivale, ivale. Ayibuyisele phakathi ebhokisini bese ngiyalivala ibhokisi. Bese ngilivala manje ibhokisi, hhayi bawethu sewukuhamba kwayo imali. Sewukuhamba kwayo imali. Ihamba kanjani imali? Kube ukuthi mina umuntu lo engisuke ngimbuyisele imali yakhe ngiyibukile phela kuqala ngabona ukuthi okay inkabi yami le iphethe okusamadlana yona okuthe uba mayibey'ningana. Shuthi nami imali ngeke ngikwazi ukubuyisela umuntu okade ephethe for resistance 2,000 ngimbuyisela nje i-envelope encane. Kumele athole i-envelope bese ukukhuluphala nayo yabo. I-envelope bese ukukhuluphala izoshisa kusakhulupheliswa yini? Imali yakhe. Kanti akusayona imali yakhe, sekuyini? Sekwamaphepha phakathi. Futhi njengamanje umuntu ngeke aze akubone lokho, uzokubona lapha esitolo, hhayi phakathi futhi esitolo ngaphandle. Uzofika angene umnumzane afike ngaphakathi athinte amasi noma ubisi lokusuka alithinte bese eyaphuma. Bese ngaphandle bese enjani? Bese eyayivula i-envelope. Uma eyivula i-envelope yakhe, ayibo imali ayisekho phakathi. Njengoba sengasekho phakathi injani? Shuthi umuntu uzocabanga ukuthi zithathwe yini? Iy'lwane. Kanti into ekuthiwa isilwane lapho isuke ingekho. Wena usuke u-trick-e umqondo wakho wena wabona engathi yini izilwane, akuzona iy'lwane. Kuphela into eyenzakalayo la ilama-box esuke ephethwe lapha, ama-box noma ilezi y'khwama ey'suke y'phethwe lapha. Wena la ngaphakathi kusuke kune-envelope ngaphakathi wena ongayiboni yabo. Yena mese ufake phakathi uyazi yena ukuthi lesikhwama sakhe segiye kuhamba uzokwenzenjani ukuze kuvaleke i-envelope yakho bese kuvela le yakhe. Le yakhe nani enamaphepha phakathi. Kuphela into ezoku-trick-a wena yini? Uzobona hhayi ibi-brown and then nale ibuya i-brown and futhi hhayi isakhuluphele. Shuthi hhayi cha ngempela ngoba okokuqala ukubuyiselile ikhuluphele wayivula wayibona ikhona. Kodwa okwesibili mase ibuyela kuwena-ke manje sihambile wena uyitshela isakhona yabo. Ukubuyisela i-envelope futhi ekhuluphele elingana naleya okade uyiphethe ngavele kade nemali yakho. Uma usiyikhipha leyo ngeke aze akubuyisele yona esandleni. Uzokwenzenjani? Ngizoyigoqa, ngiyigoqa ngani? Ngephepha. Ngiyayigoqa ngephepha, ngiyigoqa ngephepha, ngiyakunikeza yona. Uma ngikunikeza ngithi mina ngicela wenze kanje, ngithathe leyo mali yakho leyo uyibeke endaweni enjani? Ehloniphekile, indawo eseceleni esepayisini lakho noma esikhwameni sakho. Mase uyifakile phakathi bese uvala isikhwama sakho. Njengamanje njengoba wena usahamba ney'lwane kusamele iy'lwane lezi zikufakele imali, kumele unjani? Ungayivuli i-envelope ngoba wayivula izohamba imali yakho. Umuntu usuyoyivula ne-envelope yakhe mese ephumile kephi? Esitolo ngaphakathi esengaphandle. Uma efika ngaphakathi esitolo eseyivule, yo abanye bebequleka abanye omama. Aquleka phansi umama wabantu uthi uyavula, ayibo imali obethunyiwe mhlawumbe ubaba ekhaya wazohambe wasengikhosa uyabuya akasenamali ithathiwe yonke imali. Futhi into ebuhlungu kakhulu akabanjwanga inkunzi ukuthi mhlawumbe ukhonjiwe noma kwenzakaleni, kukhulunyiwe nje naye koyena o-trick-ekayo. And into emtrick-e kakhulu ile misebenzi yakhe yabo bathi ekade siyenza phambi kwabantu. Ngoba futhi ukhethi iqala siqala kade siyenza thina kuhamba sisebenza ngogogo. Khona into ekuthiwa ugogo. Ugogo yini? Enye into esiyibeka phansi iyanyakaza leya nto yabo. Awuyiboni ukuthi khonani phakathi kodwa le nto iyanyakaza. Futhi ngenyakaza ngayo iyasabisa le nto yabo. Kuhamba sathola iy'nyoka. Iy'nyoka besiphatha iy'nyoka. Iy'nyoka futhi inyoka nawe bakwethu uyakwazi ukuyithengela eyakho inyoka nawe. Kodwa umuntu phela emhlabeni unenkolelo yokuthi umuntu ophatha inyoka umuntu osuke enjani?
umuntu obonayo, umuntu okwazi ukwenza onamandla, oyithatha emanzini, yabo inyoka. Kanti cha, inyoka uyayazi ukuyithenga la Hillcrest, uhambe e-Hillcrest laphayana elokhuzana ufuna ukuyithenga inyoka yakho, yabo. So kuya ngamasayizi-ke, yabo, ukuthi uma inkulu kakhulu mhlampe maybe can be 5,000, yabo. Kuya ngayo ukuthi ingakanani inyoka. Uma isancane mhlampe 2,000, 1,000. Inyoka nje bawethu, inyoka ngiqonda ukuthi mina angingabi into ezoku-trick umqondo wena. Ubone ukuthi we uphethe inyoka lo, ayisho ukuthi ngeke lo baba cha uyenza nje, noma mhlawumbe umama uyenza, ngathi wena u-trick-we nje umqondo nje kuphela, wabona inyoka waze wabona ukuthi cha uyasebenza ngempela umuntu. Kanti manje cha, inyoka usikhotheni nje lo, imali yakho azoyithatha imali yakho, wena uyi-just cha hhayi umuntu owenza imisebenzi eqondile. Kanti cha, akukho msebenzi eqondile awenzayo. Angikaze ninabanjwa nashawa kule mkhuba yenu. Mina baba ngike ngashawa, yabona ngikhuluma nje mhlampe maybe 2 years manje akho la-ke ngo-Prince Edward, yabo. Besidlala laphayana, besadlala igame yokuqala, sabashaya abantu, sahamba sabuya. Cha, silandise nenza kanjani? Kuze kufela nishawa khona. Siyadlala igame la, sidlala igame, masiqeda ukudlala igame, okay right, abantu sibafaka izimali zabo envelope-ini beyifaka. Okay, lo mfana lo wayethunyiwe ngiphi ekhaya enikezwe imali. Umfana wenjalo wayifaka imali yakho, yena owabuye ukuze ebuye ezokhala ngemali yakho osakasayibona. Uma ebuya labo afisa ngihamba nabo benze njani uma ngibalekela, kwasala mina ngedwa. Makusala mina ngedwa, ngabanjwa lapha ku-Prince Edward ngase-K_F_C. Ngithe nje ngisakhuluma nabo labantu laba ngashaya kakhulu ekhaya ngaquleka. Uma ngiquleka ngaphaphama, sengiphaphama e-King Edward. Sengishayiwe, ngilimele futhi ngempela. Ila ngaqala khona ngibonga wona isihombe sokuqala leso ukuthi ngilimale kanjalo kulo msebenzi. Sekwenzekile nje mhlampe maybe 3 times or 4 times, yabo. Ngishawe ngempela ukuthi manje cha ushayelwe ukufa, yabo. Kodwa manje uNkulunkulu emkhulu, isikhathi sakho singakafiki. Ushawa phonye indawo. Ila ekhaya. Sengisho indawo lapho uyodlala khona. Ila Prince Edward ise-Pinetown. Pinetown ngikhona ngike ngalimala futhi. Pinetown naseGoli eJubilee Park, yabo. Jeep. Yini abebencindisa abantu lapha? Ya, khona eJubilee Park ngase-Home Affairs. Saba nesihombe lapha e-Home Affairs, okay, sesidlalile saqeda. Okay right, kukhona abantu ababuyayo, babuya abantu. Okay, mebuya ngibambe kanjalo umngani wami lo creator wethu ekuthiwa uMakaplana. Uma-ke nawo ubasteti lo usheshe abone inkinga mesiqalile abaleke bese siyasala sina kanjalo. Ngasala, mangisala ngashawa, ngasizwa amaphoyisa, ofika amaphoyisa ngithatha kanjalo, yabo. Ngahamba ngaya esibhedlela. Nina nisahlale kanti mase nishaya abantu yini ningasuki? Cha phela kuke kwenzeka ukuthi umuntu njengamanje enzenjani avule envelope angayizwa nisho ngeke ivule imali yami, ethi uyavula, hayi bo, imali ayikho phakathi. Uma ingekho phakathi siyaqala manje uyalwa ngale ndlela ukuthi manje ufuna kubuyela imali yakhe. Mhlawumbe akuyona ngisho yakho umuntu uthunyiwe ekhaya, yabo. Usuyoyibheka phansi ayisekho imali, yabo. Manje usezokwenzela usezolwa halo afuna imali yakhe back, yabo. Into le bekwenzeka kanjalo ukuthi ugcina kufika esikhathini sokuthi umuntu ashawe, yabo. Ushawe kanjalo, bona abantu balalela nje impela, belalele befake iy'mali zabo, kodwa ekugcineni amadlozi abantu awafani. Umuntu idlozi limtshele igazi lakho ukuthi hayibo ngeke imali yami mina ngeke ngifuna ukuyivula ngiyibone manje. Uthi usabathe uyamchazela umuntu uthi hayibo mama uzoyivula izohamba, hayibo asuma ngeke nje mina ngithunyiwe ubaba sekhaya manje ngayivula hayi ngeke ngiyivule imali. Hayibo ngempela agcina eyivula umama imali. Meyivula umama imali manje siyabona ukuthi akusekho mali phakathi. Mase ebona ukuthi akusekho mali phakathi, siyaqala manje uyalwa. Nabanye abantu bayayibona lento iyenzeka, and then kuzokhozeka i-forum. I-forum yabantu izoza lapho isize isitori, and then bayoqala benzeni bekushaya, yabo. Yabo nje ekugcineni sonke ngisho ukugcina ngashawa ngahanja ngisho nawumqondo sengisesibhedlela ngoba ngikhumbula ngisho ukufika kwami e-King Edward. Ngabona sengise-King Edward, indawo engangihleli kuyona e-King Edward bengihleli ewodini labantu abahambe nomqondo. Manje umqondo kanjani kodwa abantu abasazoba right, maybe usazoba right, maybe ngiyokusaba right. Njengalami nje ubungibona nje ngikhuluma nami into engiyenzeka kumina le nganje umqondo ngagcina sekuhamba isikhathi ngagcina ngiyi-right kanjalo.
noma ngi-right nakuye namhlanje. Kodwa kona akusafani nakuqala ngoba phela khona izinto like memory yabo, ngiyashesha ukukhohlwa, awuncenga ukuthi ngiphethe into ngesandla ngidedele ngobani sengikhohlwe ukuthi bengiphethile. Okay, lento iyenzeka yabo, usanda kubuya esibhedlela inzima kakhulu, ngikhohlwa yabo. Thatha into yami ngiyibeke phansi ngenze okunye, ngithi senzele okunye sengikhohliwe mina indawana nje ngiyibeke phansi. Sengicabanga yini lokho engisuke ngikwenza. Lento yenziwa yini lento ukuthi sengashawa kakhulu, ngishawa-ke phela ngishawa ekhanda. Abantu mabekushaya-ke abakushaye indawo uzoshawa ey'ncane nje zasesikoleni cha. Ushawa noma ikephi noma ingane abasuke beyibona, even isitini asihlabe ekhanda ngempela yabo. Ugcine ngempela uba nenkinga enkulu yabo, njengoba ngisho nami kwakwenzeka kanjalo, ngashawa kabi ngaphuma inkinga edwati kwahamba-ke okay ngaphuma. Wathi wena sikuphi la? Angithi Wathi uma uphaphama wathi sikuphi la? Phela uma ngiphaphama ngiyabuka le ndawo angazi ngiphi yabo. Kwenzakalani? Okay, ngibone ukuthi hayi ngisewodini la yabo, kwenzakalani? Yazi you won't believe, after 1 month 2 weeks kuyima ngibona ukuthi hayi ngisendaweni kanje. Sonke lesikhathi ngifika kwami kwenza kwami angibonanga, nga-realize emva kwesikhathi umuntu owangibuyisela umqondo wami ukuthi kwenzakalani ngize ngilimala kwenzeka. Kunomunye umngane wami osashona kade kuthiwa ubani, uBreen yena umuntu wafika esibhedlela ezongibheka wangichazisela ukuthi akazweli kwenza kanje. Okay, nami phela uthintiwe kanjena, uthintwaphi kanje yabo. Uthe bese iqala sengichazela nami like umqondo kancane uyabuya yabo. Wagcina ngempela manje sengibuza okay right, shuthi into eyenzeka kumina kwenzeka into ekanje ngoba la ngihleli khona ngisesibhedlela la eKing Edward, plus nami abantu engihleli nabo la, ngihleli nabantu abangekho right. Uzobona ngempela ukuthi bengekho right la bantu engihleli nabo. Yazi kwenzakalani ngelinye ilanga sihleli la ewodini yabo, ngihleli phezu kombhede wakhe lo munye umfesi yabo. Uma ngihleli phezu kombhede wakhe athina ngisuka, ngithi mina mafruit uyi-brain lo mfethu asiney'move yabo. Ngithi mina what we just sitting and talking yabo, asabe move yabo. Ngitshe uyadlala lo mfethu, yazi wenzani? You won't believe, angibambe isandla lesi sakhe sibona sitshekile sibona sekungcono. Yasibona ngibona lo muno la. Lo ngasho ugesi-ke la ngisakhula, asibambe isandla sithi hey asiqhephule isandla mfethu bayi asiqhephule ngempela isandla sami, angikholwanga. Same time ngihamba ngila ngisho ukulo ngaphelelwa manje, ngihamba ngingena embhedeni wami ngalala yabo, ngalala even esibhedlela lento engisho angiriphosa ngisho kwi-report njengoba usibuka nje sisitsheka nje Mani, yabo. wena ingqondo isibuyile kuwe noma nawe usasakene nje? Ingqondo ibuyile kodwa not buya ngempela yonke yabo, kodwa nje Usuyakwazi ukubona into wrong. ngiyakwazi ukubona into wrong e-right yabo. Kodwa manje ngisanakho lokho ukuthi cha hayi umqondo uma ngibuka ngakabi right yabo. Mina into yami eyenzakalayo-ke manje ngihlezi ngicabanga izinto ezingekho njengoba ngiphila ngalempilo le yabo. Angithi abantu engibashaya lapha emlingweni amanye ama-picture abo njengoba ngisho ukuthi umuntu ube wombuka uphila usunesithombe sakhe wena kuwena yabo. Ungabona omunye umuntu engayena, ngavele suke ngayena, kodwa wena emqondweni uzobona engathi uyena yabo. Uzobaleka ubaleke into engekho kuze kuthiwe ngisho abantu hayi lo bhuti lo kwenzakalani, kodwa masuke nje wabaleka ngempela, ebalekela ukufa nokuphila yabo. Ubalekiswa yini ilento nje ukuthi manje umqondo wakhe awusekho right yabo. Nto leyo kwenziwa yini? Iyona yonke-ke lento le esiyibhema yabo. Nakho ukushawa kuya-add-a futhi ngaphezulu ukuthi umqondo wakho ugcine ungahambi kahle yabo. Kuhamba ngoba uNkulunkulu mkhulu ngi-right namhlanje kona no kona ngi-right kodwa not 100% right yabo. Umuntu ongingaziyo uyabona ukuthi it's not as well as I know yabo. Useshintshile manje, useyinye indlela, plus nama-drugs-ke nawo awenza umqondo nawo Adlala indima yawo. adlala indima yawo, induku idlala indima yawo yabo. Nje kuningi Sesihlangene konke. hlangene kuwena yabo. Lapho manje umqondo uyahamba ngempela. Wenziwa yini manje nawe? Usuke wenza into oyenzayo uyitshe usu-right kanti awukho right. Sengisho ukuthi nje ama-drugs nje bawethu ayabheda, angimoshe kakhulu empilweni. Ubumfundi onjani ngosubuya Esikoleni bengiyi-bright kakhulu, bengifunda la eDumane, and then Dumane Spearman, esikunembe, and then after Spearman Hans Road
la ngaselo yini la ngaseBrea khosi siyasiroda phezulu lapho bawangifaka iSwazi. Mangifika ngayofika from January to May, yes, ngasiyeka isikole. Mangisiyeka isikole, okay right, sisiyeka isikole ngihlale ngibuyele ekhaya kwaMashu wangithatha kwaMashu angifaka isikole sesibonelo. Esibonelo ngifunda kona esikoleni la ngoba ngibuye ngiphethe mhlawumbe ngangiyisidomi cha hhayi angasona isidomi. Into engenza ngibe dumb nje kuso manje izindaba ukubhema kwami ngoba njalo ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngihambisa kona phambili into e-right ngikanja ngiyibona yabo. Into engihambisa phambili is about drugs yabo, ihunga nje mfethu leya njalo ihunga njalo ngoba nje sengifunda esiphiwameni ngangayibhemi ngoba ngayiqala khona esiphiwameni. Ngiqaliswa uyena umngani wami lo kuthiwa uDileni, ubaba wakhe wayimafia, big mafia wase-Signum yabo. Ubefika naye izinto lezi esikoleni yabo futhi ayesiyayithenga wasiphathela nje mahhala spam yabo. Kusho ukuthi manje leyo bhizi ngiyithola kanjani musayiqala-ke i-drugs liyinkinga kanjani uyalithola nje kalula yabo. Impilo nje ihamba kalula nje izinto zithola kalula and then when you are in yabo qala-ke lapho inkinga. Thola manje akusanzeki le before ukuthi manje wena cha imali nje ubuyithola nje manje. Into ezokwenzeka manje yiphi izokwenza ukuthi manje sekumele manje unjani uyiphanteleke manje wenze yonke into. Ila kuqala khona-ke lapho manje usuyantshontsha ekhaya. Kuzobekwa laphayana isikhwama uyasithatha, kuzobekwa laphayana imali uyayithatha yabo. Ngobani ngicabangelani indaba usufuna ukuyobhema yabo. Yabo nje isidakamizwa siyimoshe kakhulu impilo yami ngoba nje even esikoleni njengoba ngisho. Lezi zinto ebenzenza nihambe nishaya abantu. Yeah. Mhlawumbe emalini enengenza nje ngosuku. Minimum manje ngasho ukuthini from 5,000 upwards. 5,000 besiyenza a day ngoba leya nto siqala ngokuthi imali yomuntu besiyithatha yonke. Sayiqala kanjani ngokuthi sibize imali usuno-100 of 3,000 about 10 bears yabo. 200 of 2,000 bears nalapho sasiyithola imali kuhamba la khona besisithola kakhulu ngoba besisithatha yonke imali yomuntu asuke ephethe la khona. Sasithi imali yaphazamiseka-ke manje. Iphazamiseka kanjani imali mayikuwena mfana uyayithatha imali shuthi manje yonke imali oyiphethe wena kumele wenze sure ukuthi uyayihloniphisa ukuze ingeke ihambe. Yazi ungibalele nabantu abayizinyanga abahlonishwayo lapha eSouth Africa ukuthi benikade nihamba nabo. Angifuni ukuthi umention amagama ngoba abanye abaconsi phansi baneyimoto banemizi emkhulu. Banemizi banayo yonke into ngoba lento leya iphelile emgaqweni iyaqhubeka lento baba. Ngizonitshela into eyinkinga ukuthi manje iqhubeka kanjani nange nama-offices aseceleni njengokuthi nje umuntu njengoba usebenza nje wenzani uyakwazi usikuresignise emsebenzini usikutshela kumele uresign amadlozi afuna ukunikeza imali enkulu wena kumele wenze sure ukuthi uyaresign. Le mali yakhe uresigna uzobuya nayo yonke uyilise la ngoba manje wena usithatha nge-new life manje yabo. Shuthi manje yonke le mali kade uyisebenza kumele uyinikeze ini amadlozi akho utshelwa kanjalo ubuye nayo yonke imali ye-resignation uzoyishiya la. Uyamazi wakaZuma yazi naye ubaba udokotela. Ngiyabazi. Khona ndoda ubaba udokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile umfana omuhle nje yakhehla lomlungu uye omunye othi udayisa ama-ring udayisa amafutha. Shuthi lento khona sebeyenza ngokwezinga eliphezulu nina benikade niyiqale lapha emkhaya. Besaphansi thina ngoba manje abantu abaningi nje bayibonele kuthina and then sekuyabanga ngoba phela nabo banemqondo yabo iyanyuka lento liyenyuka izinga njengoba nje usho nje manje yabo. Nje manje udayisela noma yini yabo, even insipho yokugeza udayisela insipho yokugeza kuthiwa 3,000 insipho yabo. Nje uzokwenzeka nje yonke into ofuna uyenzeke ngale nsipho yabo. And then umuntu obinyama ekhaya esiningi metshelwe ngomuthi uzwa yonke into ulalela nje ngalendlela eyinkinga ngoba esuyitshelwe ngomuthi uzobona ukuthi cha manje hayi angikwenzi ukuthi kanti manje ubulalela. Inkinga ikephi isekulaleleni yabo. Inkinga enkulu ukulalela ungalaleli ongcono nje nje ngijahe nje sukuhamba ngoba manje yabo once uhamba
walalela ngoba futhi phela lento ihamba nanemithi phakathi khona ukuthi usuku kunani nje ubuzwe ngemlomo emnandi yini umuntu esifuna ezokhuluma nawe uzolalela yonke into wenze yonke into ngale ngela akutsheli ngayo shuthi mina into engizama ukuyisho ukuthi nje bakwethu ungalaleli nanti ithini lakho awulibuyisa usitshele wenza kanjani ukuze lime awusitshele-ke manje somphakathi ya ithini lami leli ngenze njani ngalo ukuze lime kunemimla yamanzi ekumele ngiwafake ngiyawazi mina ukuthi kumele ngana yabo nje uma ngilibuka mhlampe nje kumele abe mangaka ukuze likwazi ukuma lingawi yayibona into le ngoba nje mali MC phakathi ngeke kwazi ukuma yabo uzomele lime ngoba linamanzi futhi amanzi akhona phakathi akumele sagcwale ngizwe ngisini wena njengoba ngisho physics phela shit leyo ya kumele abo bangibuka nje lesikalini kumele afike nje la exactly kumele abe mangaka amanzi ukuze ikwazi ukuthi ibambe ingangoba mhlawumbe nawe uyathuka ukuthi eyibo kanjani aliwi limile yabo ngoba nje ubona nje kanje ngizothatha mina and then ngiyalimisa kanjani kanje injuse ekimisayo libanjwe ilamanzi alapha ngaphakathi uyayizwa ngisho nje ulibona nje limile nje kanje lizoma nje futhi nje lime nje futhi isikhathi mhlawumbe ngaze kusiza umoya ongafiki mhlawumbe uphephuleke bese liyawa noma lona ligcine liwela yabo ngoba phela lidalelwe ngavele ukuthi lime kanje njengoba ngisho into ebambile ukuthi limele kanje libanjwe yini ilamanzi niyifunda phi yonke lento mfowethu hey yanilali nicabanga madoda uqola abantu niyithola phi niyifunda phi lento le ngathini uyena uprofessor wethu mbiza ngoprofessor Professor Makaplani. Professor Makaplani uyena ucreator uyena nje umuntu oqale lento kade siyenza. uMakaplani wayeqhamukaphi mfowethu nangumuntu enempuba uqhamukaphi uqhamuka emakhaya kwakhe esemshwathi wasemshwathi yabo uqhamuka emakhaya befika ngalasho usinaye uhlupheka wenza ugcina ubona into eningi kunomfowethu omunye okusuba umnqubi ube nebhuku lakhe la lokwenza umlingo yabo ngoba emhlabeni ayithi kuthiwa umlingo umlingo is only about what tricks yabo wena uzobona kwenzeka into then wena uthink ukuthi hayi cha ngempela esho lento yenze like nje ikandi ngimisa nje ulibona nje limile limiso yini nami lo ngisho i-drink ephakathi ngiphungulile ngayibeka lizinga ngisho ukuthi limele ime lapho exactly ngoba mengamile lapho igcina ulibona noma ngathi nje ayikho into libambile yabo limele nje lona limile yabo lizoma nje kanje yabo lizoma nje kanje futhi akulona lapho kuningi kakhulu kuningi ngoba even nokuyigwaza ngiyigwaza ukungibuka sikheni nawe nje lapho ngikwazi ummese nanguphethe ummese yabo ngizofaka nje emqaleni nokubona ngathi uyangena kanti manje ummese wami lo ngikuza kona yabo wakhiwe ngale ndlela ukuthi manje mangigwaza ngawo ngizobona ukuthi uyangena okay mase ungazi uyangena and then mina kummese wami lo there's a button yabo engipressa come out into engathi igazi yabo wena uzobona ukuthi hayibo nangempela igazi liyaphuma kanti akukho gazi eliphumayo emmeseni ngavele ucreatiwe wenza ukuthi cha uma upressa lapho phuma ini into engathi igazi kanti cha akulona igazi wena ubona kanjalo kufana namabhokisi lawa amabhokisi ayengosho amabhokisi nje like all the box yabo ulivala ulivula ibhokisi alinanto phakathi mase ulivala ulivula futhi ulivula sekuna something phakathi yabo shoot lento it's all about tricks yabo wena uzobona cha hayi ngempela kuyenzeka kanti cha ayikho lento leyo ayikho into leyo nje ulibona nje limile nje manje yabo nawe ungayenza lento yekela mina wena yourself ngichazeze enza 1 2 3 4 5 and then more exact kuzowenza exact ezo shuthi abantu bakithi baphuphuthekiswe kakhulu baqolwe kakhulu futhi kakhulu baqolwe kakhulu ngobani bayinhlekazi ngani bayalalela inkinga yabi leyo bayalalela futhi ngathi mhlawumbe nokuhlonipha mhlawumbe bahlonipha kakhulu
yabo. Manje uzoma phela ubona ubaba ekhuluma nawe, umfana ekhuluma nawe, umlalele. Manje ukumlalela wakho awuboni, uyay'limaza ngoba manje yena lo muntu lo njengoba ekhuluma nawe uyazi yena ukuthi uyibhekephi yena, yabo. Uzokwenza lento ayenzayo wena ekugcineni kunjani, kuzokhala wena. Shuthi manje nje lento iy'nkinga, it's all about ukulalela umuntu kuyinkinga. Kona ngoba vele phela ukulalela sikhule emakhaya utshelwa ukuthi kuyalalelwa kuyahlonishwa, yabo. Shuthi nawe phela ngenhlonipho nawe uzothi nawe ufuna ukulalela, kanti manje ukulalela kwakho usuy'faka enkingeni, yabo. Usulalela into e-wrong, yabo. Lento e-wrong oyilalelayo izokufaka kephi enkingeni, yabo. Yenziwa yini? Uwena. Ukuba uy'tshela ukuthini? Cha, hhayi angilalele ngoba manje kukhulunywa nangamadlozi, yabo. Shuthi idlozi nami lizoba nenkinga. Eyi no, akimi. Angithandi ukubona iy'ngane zami one day iy'nenkinga ngenxa yami ukuthi angilalelanga, yabo. Kanti manje usho njalo uyabo nje uzenzela wena inkinga. Iy'nkinga kakhulu. Awukaze wahlapha uba umuntu ontshontshana noma nje wena udile nemlingo nje, isitifiketi sakho bekuyimlingo? Hhayi ngitshontshile nje kakhulu. Awukaze mhlawumbe wantshontsha wabanjwa umphakathi, eyithi umphakathi ave uthintana? Ya, hhayi kuyakwenzeka. Kwakwenze njani? Lapho kwenze njani? Isemlazi ngasekhaya. Semlazi ngasekhaya besinjani? Besinobe sitshontshe ama-washing abantu. Thuthi kunekiwe ikipha ezinzini, sifike sina siyasula kulayini, siyathatha siyahamba. Kanti ngalelo langa leyana khona umuntu ongibonayo. Mengibona ngide ngisuke ngibaleka. Uma ngisuka ngibaleka ngisuke ngibanjwa. Sengile kude ka-M ngajo ngabanjwa ngashawa. Ngishayelwa ini? Isikipha nje nebhuluku engangilitshontshile lapho, yabo. Kwenziwa yini ukuthi manje ngangifunani ukuthi ngihambe ngiyobhema ngoba into engiyintshontshayo ngisuke ngiyintshontshelwe ukuthi ngihambe ngiyoyidayisa ukuze ngithole imali ukuze ngibheme. Izinto ey'kanjalo nje, yonke into nje uyenza enforce of yini? I-drug le osufuna ukuthi nawe ukwazi ukubhema. Ungathini ngokufa kwabantu kangaka ey'dakamizweni lezi nsuku esiphila kuzona? Eyi, into engingayisho nje manje ukufa kwafethu sibulawa yini? Yizona iy'dakamizwa lezi. Njengoba kade sengichazile nje iy'ndaba zomathiki lezi iy'ndaba zani, yabo. Ziyinkinga ngale ndlela yokuthi manje kwayinawe awu-realize uma ususayenza lento. U-realize afterwards ukuthi manje yazini sekwenzakala inkinga, yabo. Into engingayisho nje mina iyodwa ukuthi nje bakwethu nani lapha emakhaya nje iy'ngane nani bengalingi abafowethu bezame ukuthi beqale ama-drugs ngoba njengoba ungibona nje I'm 36 years old mina, yabo. Yabo nje manje angisayithandi le mpilo. Impilo engiyiphilayo angisayifuni. Angisayifuni ngale ndlela ngicabanga ukwenza. Even nasekhaya ngisaba ngisho ukuya manje. Ngisaba ngisho ukuhlangana nomuntu wangasekhaya. Kubaleka mina uma ngimbona ngoba manje ngithele ngingazi ngempela ukuthi ngizothini kuyena noma yena uzongibona kanjani ngoba manje ngithele ngiyibone ngempela impilo nje iphelile. Futhi ngavele ukuthi iphelile nje ngempela ngoba manje yenziwa ubani mina. Wagcina nini ekhaya? Ekhaya senginesikhathi sikhambe unyaka wesibili ekhaya. Bengihlezi ngekhaya yabo ngisadlala u-magic lo ngoba imali bengiyithola nje kakhulu. Bengiya ekhaya ngithenga igrosa ngenze yonke into. Okay, lethe sengasadlali u-magic-ke bengingasayi. Yini yakuyekisa u-magic? U-magic ngiyiswe yini? Ukulimala. Induku? Induku. Iyasebenza induku? Eyi, induku iyasebenza kodwa yimbi. Yimbi yona iyasebenza baba kodwa yimbi ngoba nami ngiyekile futhi angisayicabanga. Angisayicabanga ngi-right nje, yabo nje manje ngicosha amabhoksi, ama-cinders, iy'gubhu ukuze ngisule imali ngoba manje ngibonile ukuthi into ezokwenzeka ekugcineni ukufa. Ngoba abantu umuntu akucabangeli mekushaya. Ukushaya ngendlela akushaya ngayo ngoba nawe awucabangi nawe uma usunguntshontsha, yabo. Naye nje same thing. Ushayelwe ukufa ngempela. Ungangibonisa yazi ngcono. Mhlawumbe uhlangana beneza nofika nje ko-Johannesburg? Johannesburg, Galile, Maritzburg, yabo nje all over. Yabo besihamba sicashe iy'moto sihamba ngemoto, yabo. And futhi nje yonke into nje kamnandi. Futhi uma ubuka ubona ukuthi hayi cha ziyenzeka ngempela uyabona. Ngoba hhayi usuke abafana abancane abaningana nami uma ubuka khona ngisho ubaba la. Ubaba nje omdala nje umuzi. Semkhala semodeli njenganami yabo. Ngoba naye wenza same thing, yabo.
Wena mawubuka uzoyibonela i-timer nje li-grand i-timer leli shutha ngempela ukhokha ovula. Kanti manje uyibulele kakhulu. Uyibulele kakhulu uzolalela wena uthenjiswe iy'mali ey'ngamamiliyoni. Kuthiwa imali izogcwala i-trunk kapena tafula leli. Kuthiwa izogcwala la phakathi. Kanti manje kudlalwa ngawo. Yabo kuthiwa le mali yakho inikezwa yini amadlozi akini. Yabo uthi uyabuka nawe cha ngempela hhayi ngempela ushiya phansi umsebenzi. Ngavele nala kutshelwa same thing kuthiwa kumele uye ukusebenza. Kumele ube usomabhizinisi. Umuntu akulalele lokho akwenza. Kanti manje akaboni useyay'limaza. Okuningi nje kwenziwa yini ukulalela bakwethu. Ukulalela kuyinkinga. Mhlawumbe mingaki imilingo oyaziyo? Imilingo engiyaziyo miningi. UK, iphepha, ithini, ibhoksi, lekhavela, uswiti, yabo sikhiphe uswiti sinikeze abantu. Uswiti abagcwele ibhoksi wena uzobona engathi akukho luso kanti manje ngilisesile ibhoksi yabo. Ngilibhekisa phansi ngilibhekisa phezulu uyabona akukho luso. And then mina mase ngifuna ukuya lapho ekutheni ngikhiphe labo sweet labo nabo chocolate. Nginendlela engizoyenza ukuthi ngifinyelele laphayana. Mase ngivulele leyo secret leyo ngiyayikhipha yonke lento ngiphonsele abantu. Abantu bayabona ukuthi cha ngempela bengikho luso. Suqhamukaphi usweet omngaka, uqhamukaphi lo chocolate abangaka. Qhamuka kephi khona la ebhokisini. Wena kodwa ngoba phela awubonanga uyitshela cha bengikho luso kanti kukhona phakathi. Ukhona kuningi wena ubona. Wena uzobona kungekho ngoba futhi kuyakhonjiswa ukuthi cha hhayi ngempela akukho. Kanti cha kukhona phakathi. Yabo. Yazini engicabangayo. Yebo. Ngicabanga ukuvula i-channel yemlingo. Yeah. Yeah, emlingo. Yona lento eniyenzayo le ukudlala ngabantu nilutha abantu. Yize phela bese bengeke befake mali just ukuthi bebuke nje futhi also ngifundise nangayo ukuze umuntu uma ehlangana naye emgaqweni into yakhe sekhipha imali yakhe ekhiphela imsangano. Ya leyo yokuza i-right kakhulu ngoba izokuqaphisa abantu ukuthi ngoba phela baningi abantu umuntu akasinamali ayinalutho washawa yona le nto. Sikuphi isitolo semlingo? Isitolo ingama-magic shop. Yeah, khona I think kumele ngihambe ngiyocuthela abantu khona. Yeah, as from today, as from fucking today man. Yabo ama-magic shop akhona uthola yonke into ibhuku yonke into beqale bekukhombise from the first okay qala kanje kuze la kuze kwenzeke lokhu kwenzeka kanjani ngoba nje kuningi yabo ngisho ngikhuluma ngakho ngincane khona into osimoyibuka nawe usuke uthe kwenzeka kanjani into kanje yabo into njalo usungazi impela ukwenzeka kanjani ngoba manje okay behind the scene bawukhombisa benze njani kuze kwenzeke lokho. Lingathini lakho lokugoqa liphi oledi sakhona oledi netime. Ufisa ukuthini ukafisa ukuthini kulona? Into engayisho nje kumama wami nobaba ubaba nje kakhulukazi ubaba ngiyalenga kakhulu and futhi manje impilo yami sifike ekseni manje ngikhathele impilo engiyiphilayo into engafisa ukuyisho kuyena ubaba ukuthi ngiyamthanda and futhi impilo engiyiphilayo ngisayithanda ngifuna ukuyiyeka lento futhi mina sengidinga ukubuyela kuyena ngithi ngiyoyeka lento kuyena izinkinga sengifisa nokubuyela kuyena sengi-right ngingasabheki ngoba ungabisile ama-rehab ngiphi nangiphi ngihamba manga ngifike ngihlale ngibuye akhokhe iy'mali engango-10,000 obani iy'mali ey'nkulu ukukhokhela mina first day ngibuyile yes first fucking day ngibuyile I go back ngiyaphepha yabo ingakho nje manje ngithi mina sengifisa uma sengifika kuyena ngifike sengi-straight yabo ngingafiki ngisikhapheke cha ngizozama ukuya cha ngase ngafika ngempela ngingasayibhemi ngisho ukuyibhema yonke lento ngoba manje usekaningi ekwenza esifuna ngibe right mina ngingakwenzi lokho ndo njani akhiphe yonke imali yakhe kodwa ekugcineni angikwenzi yabo into engayisho nje mina iyodwa ubaba ngiyaxolisa ngako konke benoma ngikwenzile and futhi manje into engiyiplanayo ukuthi ngifuna ukubakhombisa ukuthi ngikhathele ngayo le mpilo ngifuna ukushintsha manje impilo ngibe right ngoba kuyona impilo le engiyiphilayo plus sengimdala futhi ngimdala kakhulu iminyaka enginayo nje manje ngina-36 years iminyaka enginayo ngimdala kakhulu yabo kodwa manje akho nothing yabo ngihleli nje anginalutho
abantu angifuna nabo siphila nabo ba-right manje bashadile bakulele mina still nje futhi ngihleli ngilala emgaqweni ngaphansi kwama-bridge. Unazo iy'ngane? Ingane anginayo ingane. No, hhayi sibonge ukuthi ufike mfana kaMakhamplayini. Bayamvuma uMakhamplayini. Bathi waye ungasitempela wemlingo impela bayamvuma. Hhayi sibonge Akukho ufike uzoqwashisa abantu. Lapho ey'dakamizweni ikhona yonke ingqondo. Hhayi khona yonke indawo. No, hhayi siyabonga-ke bafo. Ukuthi uzoba ingxenye yabantu abaqwashisa isizwe kungaba iy'dakamizwa, ngabe ukulutheka kwabo, bengalutheki. Ezinye izinto azikho zakhiwe ukuze ngathi yikhona. Yeah. Ukuze uzogcina ukhipha lokho okukhona. Yeah. Ugcina ungatholanga lutho bekuthembisa okungekho bethi kuzoba khona. Kuzoba khona. Yeah. Igama lami nguProfessor Ngengwakamkhize ngidabuka phansi phanongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Mawuqala kuba ingxenye yohlelo lethu cindezela usubscribe button, cindezela ibhelo okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqiza econgweni lakho uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolu suku. Siyacela abantu bejoyine i-membership. Yeah, sesibongile.